uNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama kuPastor Nikithalile Nyofiki. Sizobonga wonke umuntu ongumlaleli we-channel. Kunabantu esiqale nabo i-channel 2020 abelokhu beyiseke njalo, abanye besifonela kuze kube namuhla, abanye abawalandela amavidiyo kuze kube namuhla, abanye-ke basala endleleni. Kodwa siyabonga kakhulu labo abalokhu beqhubeka beyilandela i-channel. Engathi uNkulunkulu imikhuleko yethu ithi uNkulunkulu akafinyelele kini nonke, enilethele ukuthula nenjabulo, enilethele ukuphumelela nokuchuma kwenikwenzayo. Yabona, qhubeke niyeseke i-channel ngathi nani ngabathola futhi abantu abanganeseka kwenikwenzayo. Sibheka uLizeka Simunda uthi mkhulumela-ke ngiphuphe ezimdaka kuzoba bekuze zami ukhuluma ngey'cathulo, icathulo elingcolile. So uphuphe icathulo iy'cathulo kuhambisana kakhulu nobudlelwane nabanye abantu. Ingako uma usikhumulile usuke uzolahla umuntu noma uzolahlwa umuntu uma uhamba usikulahlekela isicathulo sicunga ungasitholi, yabo. So namanje asibheke ukuthi-ke sesingcolile-ke manje lesicathulo lesi. Into yokuqala funa siveke ukuthi uma uphupha icathulo ezingcolile komunye umuntu ngakhomba nje la isikhathi esenzima sokululazeka, sokuhlambalazeka, noma-ke sokusokola, ukuhlupheka, noma sokuba-ke mpofu esizayo. 2, ake sithi-ke uphupha futhi icathulo iy'cathulo kuwuphawu olumbi uma zingcolile. Lingabe likhombe la ukunganaka amaphutha ney'nkinga. Kungaphinde kukhombe ukuba nokwehluleka noma-ke neshwa elikhulu maqondana nje nomndeni wakho noma nabantu obhekene nabo, ophila nabo empilweni, yabona, noma-ke umkhakha wakho wempumelelo. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha la iy'cathulo sitshale njengophawu esingathatha njengolubi uma zingcolile, ungakhomba nje ubunzima ebudlelwaneni bakho nalo muntu onaye, ngenxa yokuthi mhlawumbe kungenzeka lowa muntu uqegelwa isimilo, lo muntu la kunemikhuhlane emibi ayenzayo, lo muntu loya uyazilulaza, lo muntu loya uzithunaza isithunzi sakhe, yabona. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha la iy'cathulo kungaba uphawu lokuma zingcolile, ungakhomba ukuthi mhlawumbe wena uqobo awukwazi ukuba-ke nobudlelwane obuzinzile nabanye abantu ngenxa yalamaphutha ney'nkinga abahlula kuyixazulula, yabona, bona laba bantu noma lowa muntu, yabona. Kodwa-ke asesithi mhlawumbe la uphupha futhi iy'cathulo kuwuphawu olubi, number 5, uma zingcolile. Lungasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka udliwa unembeza wena, noma kuzizwa ungakhululekile njengamanje ngenxa-ke yokuthi ululaze noma ungcolise isithunzi somunye umuntu, ikakhulukazi uma ukuthi ngesikhathi uzigcwele kade unamahloni lezi iy'cathulo ezingcolile, yabona. Kukhomba ukuthi ngenzeka lo muntu ophila la njengamanje usumehlisa isithunzi wena, usumthunazela isithunzi, and lokho kwenza ube namahloni wena, yabona. Kodwa kasivale ngokuthi-ke number 6, kungenzeka uphuphe mhlawumbe uzoba nohambo wena, uphuphe icathulo lezi zakho zingcolile. Lento singakhomba ukuthi mhlawumbe lo hambo uzolithatha kufanele ulihlehlise noma kufanele ungasalihleli, ngoba kungenzeka luzokulethela mhlawumbe iy'nkinga engahle bese zikuthunaza isithunzi noma zikwehlisa isithunzi, noma-ke lezi ngizokufaka ehlazweni, yabona. Futhi sikhuluma ukuthi mhlawumbe uphupha lezi icathulo vele kunohambo ozolithatha, yabona. Kusho ukuthi kubalulekile noma-ke lezi inhlelo sukunazo zizokulethela iy'nkinga, yabo. Kusho ukuthi ngafuna bese uyayihlehlisa uma ukuthi kade vele kuney'nhlelo usebenzele phezu kwazo ofuna uyifeze ngakusasa noma kuhabo ufanele ulithathe. Kusho ukuthi ngafanele uhlehlise ngoba kungenjalo luzokulethela iy'nkinga ezokugqisha, zikungcolise, zikufaka ohlazweni, zikuthunaza isithunzi, njalo njalo. Siyabonga kakhulu besibeka la ukungcola nje kwey'cathulo. Siyathemba ukuthi it does make sense uma siyibreaka down, sikuphulaphulela siyibeka la ukuze ikwazi ukusiza ekutheni nawe when you dream yena u-understand kangcono, ukwazi ukukhululeka nokukhuleka, wazi ukukhulekela ubhekisela kuphi. Siyabonga. Be blessed. Kulega